uNkulunkulu angihambela kuhle. Amen. Sona namhlanje amezwi engingawasho. Ngesikhathi uJoshua chapter 1. uNkulunkulu uthi uMose nceku yami bobhili. Hallelujah. Uthi uMose wenzeni ubhubhile. Ke sifunde angizukuba mude ngiyacabanga ukuthi ngizosigcina isikhathi. Ngicela ukufunda ngesikhuwa ngizoyitolika. Noma ningifundele ngesizulu aseplifu. Ngizobusha isikhathi. Hallelujah. Joshua chapter 1 from verse 1. Fundeka ngalendlela isihloko sithi uJehova uyala uJoshua ukuwela iJordan. Verse 1. Kwathi emva kokufa kukaMose inceku kaJehova, uJehova wakhuluma kuJoshua indodana kaNuni, isikhonzi sikaMose wathi, uMose inceku yami ufile, ngalokho suka uwele leli Jordan wena nalaba bantu bonke niye ezweni engibanika lona abantwana bakwaIsrayeli. 3. Zonke izindawo oyakunyathela kuzo amathe akho amathe onyawo lwenu ngininikile zona njengalokho ngakhuluma kuMose. 4. Kusukela ehlane nakuleli Libanoni kuze kufike emfuleni omkhulu umfula Efrate lonke izwe lamaHeti nakuze kube solwandle olukhulu ngasentshonalanga kuya kuba ngumkhawulo wenu. 5. Akuyi kubakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho njengalokho nganginaye uMose, kanjalo ngiyakuba nawe, angikukuyeka, angikukushiya. 6. Qina ume isibindi ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona. 7. Qina kuphela ume isibindi kakhulu uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyela ngawo uMose inceku yami, ungaphambuki kuwo ngokwasokunene noma ngakwasokhohlo ukuba ube nempumelelo noma phi lapho uya khona. Hallelujah. Siyambona uJoshua athatha ibhathi aqhubekela phambili. uNkulunkulu uyamtshela ngithanda verse 5 lapho athi njengoba benginoMose zokuba nawe. I will not fail you nor forsake you. Umbonile uma ufunda uyabonakala ukuthi uJoshua ubehlala hamba noMose. Uma uMose ayentabeni uJoshua ubekhona. Wayibona indlela kaNkulunkulu abheke inceku enguMose. So uNkulunkulu uma amthembisa ukuthi njengoba benginoMose ngizokuba nawe. uJoshua umbonile uMose avukela ngabantu. Amen. Kube endleleni bazokuvukela. Hallelujah. Nalabo bathembile bazokuvukela. Uthi njengoba benginoMose I will be with you. Hallelujah. Uyazi ungayitha uNkulunkulu akathi uthi ngizoba nawe ngendlela kade nginoMose ngakhona. Ngichaza ukuthi uNkulunkulu usebenza ama-challenges ngendlela different. But akuthembisa khona ukuthi njengoba benginaye never think that I will forsake you. Njengoba ungibonile ngiba noMose nanoma wena ungasiMose, but ngizokuba nawe ngendlela engizohola ngayo. Hallelujah. Ngoba bazalwane asifani nama-personalities ethu awafani. Uyabona mina ubaba kwami is a very calm person. Ushavu umuntu onomoya ophansi. Hallelujah. Umuntu uphansi kakhulu bayamazi engikhonza ngabo.
nanoma shumayela uyabona usoft mina ngulo ngani nginomsinjwana haleluya okuhle ukuthi ngendlela uNkulunkulu anomfundisi ngakhona nami uba nami ngendlela kaSibongile uSibongile igama lami uzoba nami ngendlela anoStuart uzoba nami ngendlela kaSibongile angiqonda ukuthi uSibongile uwenza kanje noma ipersonality kaSibongile inje uNkulunkulu uyasazi ukuthi very important hallelujah uNkulunkulu nhlanhla uyakwazi ubunhlanhla bakho uyakwazi benyunguma mfundisi wakho angisho mina ngingenye indlela hallelujah uNkulunkulu ukwazi kangcono the way azokhulumisana nawe he knows hallelujah the way azocorrecta ngakhona he knows ngoba uyaqhubeka ethi be strong and be courageous ekufuna isibindi bazalwane hallelujah ufuna isibindi ngihlala ngibatshela ngithi akusindlela elula ngize ngithi kube kwenza ngami ngathi uNkulunkulu ngabazanga ngibizi but awusikhethele hallelujah awusikhethele okuhle ukuthi uba nawe indlela yonke nokuzokutshela ukuthi be strong and courageous ngoba indaba zizokufika kusamele wenzeni ukhuphule amaveli zazoba khona kusamele uwele imifula izoba khona inyembezi zizoba khona but be strong in the Lord and in the power of his might be strong in the Lord ribo shikayanda mandara babosa ribo tokoyanda mandara besa ribo timure rula mureneje ribo tokoyanda rana yesa murena arka morgan yela arka mosa hatenya ribo tokoyanda in the name of Jesus be strong in the Lord be strong in the Lord and in the power of his might qina emandleni kaNkulunkulu ushilo baba qina emandleni akho ngoba amandla wakho ayaphela amandla wakho ayaphela hlala but when you are strong in the Lord uNkulunkulu akaphelelwa uthi nginguNkulunkulu uNkulunkulu akaphelelwa nothing is too hard for the Lord ayikho into embhalelayo uyakwazi ukuthi akudlulise ezimene be strong in the Lord be courageous courage ikwenza into kwesinye isikhathi unokusaba but uyitshela ukuthi ngiyangena hallelujah courage is not the absence of fear but even if you call what I'm going to do it umntwana angashe indlu ishe wena umama ungaphandle isibindi sizokutela ithi ngena nanoma wazi ukuthi ngingasha uma ngangena but uyitshela ukuthi even though ngingasha ngiyangena courage sibindi siyadingeka mntanami siyadingeka ngoba endleleni kusendleleni uNkulunkulu akabe yi-strong tower yakho let God be God in your life uNkulunkulu makabe yikho konke okuthembayo trust in the Lord with all your heart lean not unto your own understanding ungancike ekwazini kwakho ngoba ukwazi kwakho kuzokulahla ukwazi kwabantu kuzokulahla hallelujah ngihlala ngikuthi even i-title mina bazalwane bayangazi angibereki nge-title ngihlala ngibatshela ukuthi ngirehe ngingumamshafa angibereki ngokuthi those titles angisho ukuthi abanye bangawasebenzisi but makubonakale imisebenzi hallelujah umsebenzi mawubonakala inkambo yakho mayibonakala ukukholwa kwakho is not only
but is in doing. Hallelujah. Love people. Thanda abantu. Ungibonile bazalwana angithi ukuthi ngiyazikhakhazisa. Ungibonile uNhlanhla nase Siyabuswa bayazi. Uma umfundisi uyabakhambela. Amen bonke mntana. Hallelujah. Uma mfukhambela abantu. Love. Thanda abantu. Ngoba uJesu uyabathanda. Nalaba benza amaphutha ungahlekisi ngamaphutha wakho. Ha bazalwana manje uhlala phezulu kwawo uthandaza. Wenzela ukuthi umuntu akwazi ukuphakama. Hallelujah. Finally, be strong in the Lord and in the power of His might. Qina emandleni kaJesu. Khona isikhathi sonke. Inkulumo zikhona, khona uJehova. Ngoba abantu banemlomo bazokhuluma. Bazokhuluma nanoma yini. Negative things mazingakudripi. Looking unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Bheka uJesu ongumqalisi nomphelelisi wokholo kwakho. Ushilo bayazi ukuthi ubizwe ngubani. Ubizwe nguJesu, please uJesu. Ungazoplize abantu. Intshumayelo uNkulunkulu awuphi intshumayelo enganibudisana intshumayelo. Batshela ukuthi take it or leave it. Mina umsebenzi ngiwenzile. As long as ukuthi uNkulunkulu ukutshelile into leyo. Do not worry. Hallelujah. Be strong in the Lord. Be strong in the Lord. You are not strong. Go crowd. Yes, mina abantu bayangithanda. Hayi mina ngadlula lapha bazalwane. Uyangithanda awungithandi, I am strong in the Lord. Yikho kuzongenza ukuthi ngikwazi nokushumayela njengoba linjalo. Ngoba I'm not strong in my praises kwabantu. Be strong uJehova lo wangibiza. Wangishisa abazali babeZimbabwe. Wathi eSouth Africa lapha engazikhona umuntu. Ngisebenza hayi ukuthi nginethwa ngumhlako bazalwane. Mina ngiyeza ngibereke nginguthisheya. Baba kwamabereke Spurnet ngapha. Nina nithi Spurnet besebenza railways. uNkulunkulu wathi ayiye. Hallelujah. So angizo ngihlala ngibatshela ukuthi angizela ngokudlala. Ngizela ukuzokhuluma into le uNkulunkulu ethe ngiyikhuluma. Ukuwe ukuthi uyayithatha noma uyayilisa. Iqiniso kusamele silishumayele. Ngoba iBhayibheli lithi iqiniso lelo mkhulula umuntu. Masilishumayela abantu bakhululeke. Ngeke balithathe kahle. Uma lingahambisani nento lezi abahleli kizo isikhathi eside. Uma lishayisana namasiko. Ngeke balithathe kahle. Bathi uyalishumayela. Ulishumayela ngothando. Ulishumayela ngoqobo. The anointing will break the yoke. Uqobo luyonqamula amajokwe. Wena lishumayela njengoba linjalo. Hallelujah. uJesu babamnikela incwadi Luke chapter 4. Izwi lenkosi lithi uvula indawo eku-Isaiah uthi the Spirit of the Lord God is upon me, for He has anointed me. Moya kaNkulunkulu phezu kwami. Ungigcobile. Hallelujah. Hallelujah. Yabona isikhathi sembele. Hallelujah. Ugcotshiwe. Yenza into yokugcotshwa. Amen.